ngibike-ke lapha abendu izinkomo lezi-ke baba nawe mfowethu balala konka ziya lapha kwamathenjwa ekhweni likaKhuzani siyocela uhlobo khona-ke sesiyalobola sesiqalile nje futhi siye emaphethelweni okuqeda sengathi-ke singathi masiphuma nathi lapha siphume nani nobaba uNkulunkulu ongumgcini wethu size sifinyelele khona kunokuthula. Ngibonga kakhulu-ke ukuba kutholakale amandla ey'phithiphithi ekade sikhona sebebuyile nalapha ekhaya umama wabo sesisebenza umsebenzi oqinileyo sisazodlula khona nakhona futhi sibike nje basibika. Ngiphethe nje imali iy'nkomo eziwu-7 uba nogogo phela lokho ekhona nje unaso leso sikhalo sokuthi nayo befuna ukuhamba sekukhona umuntu la endlini ngoba phela isikhathi sesikhona esesikhona kuye sekudlula. Ngithokoza kakhulu nje uma ngificele leli thuba lokuthi umuntu azakwazi nokuxoxa lapha emsamo sengibonge kakhulu. Sengihamba-ke mama nisisalele nisibeke endleleni yenkosi. Usahambisa iy'nkomo lapha-ke ezimali komathela sicela-ke indlela enhle-ke behambe kahle-ke lapha semzeni. Siyabonga. Awu sibonga kakhulu. Mathenjwa khulekile ekhaya. Bakhuleka ObakwaMpungose. Khulekile ekhaya Mathenjwa. Maziwa nje amaboko. Leyanto bakhuleka ObakwaMpungose. Belunguza nje. Hawu. Asivume sibonga ukuthola leli thuba namhlanje. Sibe ngabakwaMpungose. Njengoba sasifike kulokho kade sifikile ekuqaleni.
Sasho futhi ukuthi siyabuya. Asizile kuzodlala la. Sala ndamandla. Njengoba sesibuyile ke futhi. Njengoba sasibe sikhuluma ngendaba zeinkomo silethe zona namhlanje. Sizoletha inkomo ezisithupha. Njengoba zayishiyana namhlanje yazo. Sizoletha ezo-4 zika-9. Siphinde sikhiphe ezo-2 zika-8. Bese sikhiphe kamama. Ngiyabezwa kumathenji. Ukulodaba lwabo lobu ngiyaluzwa nje lodaba lwenu lokuthi senize nilethele ezo nkomo. Ngiyakwazi ukuthi ingane niyonile. Ngicela ngiphendele bani? Ngithi niyakwazi ukuthi ingane lethu seniyonile na. Ngikwazi. Ngingazasitshela mfana, sizwe. Nithunyiwe njani katshelwa lutho? Thina sizwa ngalokho sasiqale ngakho. Yenze uqale ngakho sengigcine ukuba kufanele niphambanise izinto phela. Cha thina sazi. Enika uqeda umsebenzi wenu uhambe nawuzela la khaya kodwa senigijime na uhambela ngaphambili. Nase nihambe ngaphambili. Cha. Kuyiqala ke lo nihambela. Lento nihambe ingane niyonile la khaya. Hayi. Uyafika phela umuntu hayi. Siyafika impela sicela ukubuyela ecele yena akazasitshele umfana usithumile. Ngazi ukuthi uzothi unenze njani uzothi ngikhulume igama kusuthi angathi liphuma lithi phecelezi.